Iqiniso elimsulwa. Uma lesi sithombe singakuthukuthelisi, awukwazanga ukuxhumanisa amachashazi ukuze uqonde ngempela amanyala esikuwo. Isiboshwa esineminyaka sesizoba ungqongqoshe. Saliphoxa izwe lethu, izizukulwane zabomdabu, izingane zethu kanye namaqhawe afela leli zwe. Khumbula, uGayton akasona isiboshwa sepolitiki. Kodwa iqili isigebengu esivamile. URashied Stadie isigebengu saseKapa wavula iqembu lakhe lezombusazwe. Wathola imiphakathi yaseKapa ukuze imeseke. Waxoshwa futhi lahlakazwa iqembu ngenxa yomlando wakhe wobugebengu. Kodwa iphathi kaGayton exhaswe ngabamhlophe bebhizinisi. UGayton uyisiboshwa, njengoRashied. Kodwa uGayton wavunyelwa ukuvula iphathi nokukhankasa. Wenza kabi okhethweni kodwa manje usengungqongqoshe. Iphi intando yeningi lapho? Sibona intando yabelungu kuphela lana. Kunye, savumela lo mbhedo futhi bawuvikela. Sithi umthethosisekelo uyakuvumela lokho. Asizange sibuze. Thina njengezakhamuzi siyakufuna noma cha. Okudabukisayo ukuthi abangenangqondo bayaqhubeka nokuvikela umthethosisekelo wamanyala. Ocekela phansi izwe lethu nathi nsuku zonke. Kubili, kufanele siqonde amandla amanye amazwe kuhulumeni. UGayton usekele ukuhlasela kwe-Israel iPalestine. Namuhla ungungqongqoshe. Ngaphandle kokusekelwa ohlelweni lokuvota. Buza, injani le ntando yeningi? Isithathu, amazwibela angenhla asho konke. Owayeyisiboshwa kanye noNgqongqoshe Wezemidlalo wamanje uxhawula owayenguNgqongqoshe Wezemidlalo kanye nesiboshwa sakusasa. Izinkantolo ezavumela uGayton ukuthi angene enkundleni yezepolitiki imoshile. Sithathe ukuma kwethu kosopolitiki sakwehlisa phansi kakhulu. Bomdabu, uMthethosisekelo ungumbhedo owenzelwe ukucekela phansi izwe lethu nathi. Isine, sithi thina, iziboshwa eseziqedile izigwebo zazo. Kufanele bobheke imisebenzi yezombangazwe babe ngosopolitiki. Ubani owagunyaza lo mbhedo? Mangaki amazwe analo doti? Umbhedo osobala lo okumele uphele manje. Sekuyisikhathi sokuthi sisebenzise ilungelo lethu njengezakhamuzi sifune ukuvota kabusha. Noma azilime ziye etsheni. Siholwa ngama-askari amaphixiphixi, uhlelo lukhohlakele. Vuka muntu vuka.